Nangalo mzuzu, welcome to Dwaza Brothers, another episode of Laugh Back Mntanami. Sibuyiseni uthando bafethu, kamanamanga nabafethu ngovusi Mavusana aka Mavuthela. Ngisegoli la kuba madoda. Thwaka nyama kayipheli kuphela amazinyo amadoda. Elamselawa bafo. Bafowethu sanidumela. Sinibingelele siphinde sinamukele kwiDwaza Brothers. Niyasazi ke singodokotela bothando. Singodokotela benhliziyo siphinde sibe odokotela bengqondo. Yeah. Kanti ke futhi ke uhlangothi into esingayithathi. Asilithatha uhlangothi. Kuthi size ngawe kanti wena obhedayo. Ayasithathi. Sekutshela sorry mfethu. Guys, please comment there and tell us what you think about the show, and also ungakhohlwa ukusubscribe. Tshela ugogo, atshela umzala kamzala whatever nani ukuthi subscribe kuDwaza Brothers. Supporteni bafethu balekile kuthina ngoba iyakhombisa ukuthi now appreciate umsebenzi ngoba nathi siyan appreciate, that's why sisa stradini sisebenza. Yeah, no, yeah, khona yazi khona mfethu sakhuluma kanje, khona i-call engitholile izolo yomuntu othi unenkinga nomuntu wakhe. Okay. Babe nenkinga shuthi ngathi umuntu wakho umuntu o wrong. So angazi if wrong or kwenzakala nesakhumbula kahle story, but then kodwa uthe sizophinda sikhulume futhi. So manje ngalendlela ukuthi sometimes unokufika ukuthi egcine ecabanga ukuthatha impilo yakhe. Hayibo ngempela. Yabona so namvele ngangazi ke lapho kusake ukuforward lama number kaMusa. Ekhuluma. Ukhulume lo Musa straight. Yeah. Yabo kodwa ke waseyikhathi call because khona kumphazamisile. Wasethi ufisa ukuthi sihlangane ngaphandle kwamakhamera. Sihlangane ngicabanga ukuthi mangikhuluma le ndaba uzoyizwa. Sihlangane ngaphandle kwamakhamera bese sikhuluma kodwa ufuna ukuthi manje kube khona no bot. Beje so Yazi ukuthi uma usisa ngithi loyo. Yeah. Mhlawumbe uma isister engabuka le clip le. Yabo umtshela ukuthi hayi akabuke la clip, advice uzoyithola. Ithola khona la. So my sister number 1 impilo yakhe ibalekile. Oqala lokho. And impilo ayizi kabili, iza kanye. Ezinye izinto empilweni my sister mawubona ukuthi izawuhlukumeza umoya wakho, kumele uphume. Ayikho into ongayenza. Angeke uforce umuntu omdala ukuthi akuthande ngalendlela wena ofuna ngayo. And emhlabeni ngoba sibaningi kangaka, uyomthola umuntu ozokuthanda the way wena ofuna ngakhona. So ukuthatha impilo yakho umhlaba umngaka, abantu bebangaka, kunabantu abanenhliziyo ezinhle, la kunabantu abalithandayo uthando. So ungayifosteli kumuntu ongakuthandi. Uze wena ufuna ukuyibulala, awukuhambi uyibuka esibukweni uyibuza ukuthi uma wakho wakuzalela ukuthi wena uzohethwa yilo muntu yini. Uyibuze nje lo mbuzo ukuthi mina ngizele lona ningahlahlela emhlabeni. Kunama situations nje empilweni my sister, noma kuthiwa anzima kanjani, noma kuthiwa buhlungu kanjani, noma kuthiwa umuntu umthanda kanjani, but kumele umyeke umuntu aphile impilo yakhe. Ungambambezeli because uyambambezela. Futhi wena mase uyibulala umenza ukuthi lo muntu awine. Because ukwazile ukukuhetha and then una decide ukwenzeni ukuthatha impilo yakho. Impilo yakho inkulu, baningi abantu. Ngoba ukwazile nje ukukhuluma novusi, usungakwazi ukuxhumana nabanye abantu abazokuthanda the way ofuna ukuthandwa ngakhona. Impilo yakho is very precious my sister. Impilo yakho ibalekile. Impilo yakho ibaleke kakhulu. Unga-allow ama feelings ne depression ithathe over your life. Ngiyathanda kodwa wena vusi ngoba akanqinanga ukukhuluma nawe. Yeah, ngiyakujabulela lokho ukuthi ukwazile ukuthi akhulume nawe. Mhlawumbe nami ngizokhuluma naye. Mhlawumbe uzongiforwardela inamba yakhe, ngimfonele sikwazi ukukhuluma mhlawumbe. Mhlawumbe ngizama ukushintsha mindset yakhe, indlela acabanga ngayo because ukuyibulala honestly speaking. It's a no solution. No, akunankinga ngahlala edabeni namhlanje bafethu. Sihamba lana sivakashele enye out yethu, sihamba nayo sizozingela like us. Sizozingela umuntu wayo. Le out ithi sebenesikhathi bethandana and kwaphinde kwaba nesikhathi ukuthi behlukene.
so I understand ukuthi kwenzakalani, at least uma ngathola noma i-closure cause I think ukholelwa ekutheni amanzi amakhona mhlawumbe aphinde ame futhi sazi-ke noma azomani ngoba manje kuyashisa sekuyisama imvula ayisanethi. Oh iyanetha ngesama Yayiyana. ngapha ngapha ya Sazi. asazi simbize bafethu sondele nami sicela sondele mfethu nika la manika Ya. Hamba. mfethu Ngingena since nje day lapha, one guys. grand mfethu guys igama lami ngoVusi waManqele lonomusa Manqele Sigwiza Brothers lona ushusayo upastor umfundisi yes igama ubani nona baba Igama uSilo Makhotman. Silo Sure. wethu uSilo konje iphi language Ngikhuluma isiZulu, ngikhuluma isiZulu but uSilo isitswana Setswana Sure. so kahle umtswana wena Hayi, next. manje wayiba ukuthi Time afidi umtswana afidi Oh. umhidi umZulu. oh okay Ngikhuliswa eOledi. okay sure case so utshela mina uke waya le KZN or Yeah, ngika eKZN, hayi Botswana ngazi. le KZN mara uke waya game nenda KZN Newcastle. Newcastle oh case oh ya ngiyakuthola mfethu no anginakho nginasebenzisa amaZulu sibuye eshandisini KZN umfundisi ngimazi ukuthi uyini mfundisi uyini Song. umtsonga wabulabula Makata kona. Kitima kata khona leo mfethu siyabonga ukuthi usicele mfethu ukuthi sikusize ngomuntu wakho lokho usho ukuthi uyasithemba nasi asithembisa ukuthi sizobuya naye kungenzeka noma yini but esikuthembisa khona ukuthi uzombona uzolithola ithuba lokumbona and uthole ithuba lokuthi uyikhulumele because sizulu khala ukuthi awusamtholi awusamazi sokusikhathi unyaka Yeah, unyaka sihlukene manje. so ubani igama lakhe Untokozo. Ntokozo Sure. Ntokozo nahlangana kuphi yini yachaza ngaye and nasathanda for how long Afidi Makhotman ngangize ngayiye lokushini ngisuka ngala eKaslana ngithe mangize ngayi bengishayile out yamijika ngahlangana naye uviyasi ngayishelela njenge out ongikoma ngoba ukuthi siyathandana manje yazi izinto zomhlaba sahlukana sesinonyaka sihlukene manihlukana ubani lo oflopayo ubani uye oflopile or wena oflopile Ngathi sathi ukuzibala. Phela ziyenzeka. yimo beyiflop mangiqeda ngazama ukuxolisa wangighosta intenga ngesikhathi fedi ngazama abanye ngiyasuleka ngithanda okosta unyaka wonke unyaka wonke yes manje ucabanga ukuthi mhlawumbe lo muntu semove on mhlawumbe senenye into mhlawumbe usowazi waba nenye into yahlukana waba nenye Makhotman ngoba la kusemhlabeni kokunye ngiyacabanga but mangabe khona naye makangithanda sobona senza kanjalo makuthi akasakuthanda uyamove uthi mhlawumbe semove on senenye indoda maka move on but uzobona naye bengizama ne mina nje kahle ngizama ukuthi sibuyelane wangithandaye no ngiyakuzwa mfethu anginankinga thina sikhulumile naye samfonela samtshela ukuthi sicela ukuhlangana naye sakhuluma whatever sikhulumile but asimtshela ngizohla ukuthi sihamba nawe asikusho ngolokho because understandile ukuthi sizoba sekunonyaka mhlawumbe uzongafuna ukubona uzonqaba yabo so sangamtshela ukuthi sihamba nawe but then umuntu yena okhona uready for thina uzozalana and then nawe uthola ithuba lokuthi ukwazi ukuyikhulumela ubeka amagama njengendoda so mayifika lana wena sizokuthatha sikufaka emontweni and then bese sikhuluma naye lana simtshela ukuthi sithunyiwe sibani ngesisho ukuthi sithunyiwe ubani yeah bese simbuza ukuthi mhlawumbe yabo uzizwa kanjani ini bese siyakubiza simvala amehlo bese uyeza bese uba namagama ambalwa ngicabanga ukuthi mawusebontweni lapho uzoba nespeech ozobusilungisa mhlawumbe into ongafika into oyithembayo nje ukuthi mawuze nje uqale yabona vele achameke or vele athambe khulileke and then bese nikhulume sizwe ukuthi kwenzakala sizothi kuyalunga yini makusakulungi futhi ngeke simphoqo nenkinga Khotman la ngeke simphoqo because naye flopela wayiflopela wena umuntu wayiflopela ngeke simphoqo wena yini azikho ezinye intombi ekhona la ngaphandle uyibonayo sikhona Khotman mara ayikho nempatho njenge Impatho ebalekile ne. hayi mfana yibaleki yayingekho impasi ekuqaleni before uflop yayikhona manje inkinga ngithi yazi ukukhala njenge out soyisola manje Inkinga onavusa abantu bathatha for granted lento empatho. Umuntu kwi relationship mayekuphatha kahle qinisa ubona ngathi wena uweak kanti hayi uyakuthanda
yona mfowethu. Ama situations akanjalo ayenzeka because egcina kosuku we are human beings and amaphutha siyawenza uyangibamba. But okubalekile mfowethu mhlambe either way ukuthi uya accept back ukuthi accept back nawe kodwa kumele wazi ukuthi umuntu mayekuphatha kahle akusho ukuthi uyislima or desperate for uthando lakho. Umuntu mayekuphatha kahle ngobani uyakuthanda. Wona the only thing nje okumele uyenze ukuthi appreciate uthando lakhe nawe bese umphatha ngalendlela le akakuphatha ngayo. Uyangibamba. So into esoyenza futhi somfonela asondele ebese ke siqala umsebenzi. Ngilankinga khona. So Awutho. ake kufana Nacuwe bethabe kuzolunga ake kufana Ngizokufana. awuyakhuluma ake kufana naye Nkosi yama Nkosi ake kufana naye ake kufana naye ke Nkosi yami Weko Awu. hey kapyami akhuleka kuzolunga hayi kuzolunga ngoba sesilanda uJehova sambeka lapha phansi kuzolunga kuzohamba kahle ngizwa la hayi nami ngifile egazini ngizwa la Okay. ngizwa la kuzolunga okay asimfonele qhawe lami simkhiphe yamthanda Kakhulu Hotman. yakhuleka thinto ngoma nje inyanga ezinkulu lana khona inyanga eza promote emazulwini zagxotshwa le esihlalweni sobukhosi yebo ukhuluma noMusa from Idwaza Brothers yeah cha my sister sesifikile ngala ekhasi lakho bengicela usondela kodwa siseduze kwale location le osendele yona uzosibona nje yebo all right sharp okay siyabonga Khawulami ngicela ukufaka emotweni nazo yeah hayi yabona ke lana kuzolunga yabona indlela esicule ngayo ayi ngizwa la egazini mfundisi ngizwa ngemthambo yegazi ukuthi hayi lana kuzolunga kodwa ke phela ke oyishayela akayusi usoyusila akayidlota soyidlila udla icala bafethu ayikho into esizoyenza sizozama la kuhlanganisa khona kuzohlangana la ngahlangana khona kuhlangana kodwa nje akekho fana naye siyamthemba ongaphezulu sithemba yena Nkosi yami yena osidalayo yena owazi impilo zethu basihamba nomfundisi siphethe no awu sosira hawu sizukudedela ivesi inazala nini ngenzeka ngabe kuye lezi kuyela ngenzeka akazi okay hayi Nkosi yami athi usilahleke esambane waphezulu ngazi nomhlambe hey njani yeah wena athi sikhuluma nawe efonini alright sondela bese unjani uyaphila Ngiyaphila njani? esaphila Alright. okay ngicela ungene lapha nendawo alright Ngiyaphila. okay igama obani Kamuntokozo. Ntokozo okay bakubiza ngobani la estradini Bangibiza ngoChina. China ah okay wawuvela uChina vele From Dala vele bangibiza ngoChina. China nangu ngithatha ukukhuluma naye phone ukhuluma nami efonini ya yeah yithi besithezohlangana nawe namhlanje ngoba sila Hayi akazange ukuthi ngizeleni yazi. yeah no akunankinga nathi sithukile kodwa akunankinga hey nami ngithukile yeah wena mfethu kahle kahle wena China ngikubiza ngaliphi Noma yini. Ntokozo Ntokozo China. okay Ntokozo sithunyiwe hayi uthi mhlawumbe sizokubona nje yazi phela nawe usasazani mhlawumbe wona uyasazi sina abasikwazi kodwa ke sithunyiwe Okay. lo muntu osithumile ukuthi cela sihlangane nawe uthi usenesikhathi ezama usexhumana nawe akwenzeki understand uthi why kwenzakalana so lo muntu lo umuntu enake nazwane naye before Umfana noma intombazana. bangaka nowonke owaqabana nabo waqabana newazwana nabo before bangaka ongasazwana abafana bamantombazane
Ayi ya angeke ngikwazi ukuthi. Bakhona kodwa Yeah, bakhona. abantu abasazwani nabo. Yeah. Osekuphela isikhathi esithi ungazwani. Yeah, bakhona. Wabakhatha off. Hayi. Kulabo bantu-ke bonke ukhona koyedwa uSithumile uthi sizomcelela kuxolo or uthi sihamba naye ukhona uzovela ukuthi oba yena the reason asicelile ngoba ubengasakhona ukukuthola noma efika la ekhasi lakho uthi bengakutholi mayekufonela akakutholi yabo nje, so that's why ethi sicela simsize ukuthi sikutholele wena and then bese-ke naye wazi ukuthi efike bese ayikhulumela-ke njengomuntu naye eqolisa la eqolisa khona ethembisa la ethembisa khona. Yabo. Uphi? Awukhona usembodweni. Umjahile le. Ngifuna ukumbona indaba ngibangile. Ukhona mhlawumbe labo-ke oqabana nabo ofisayo ukumxolela mangathiwa uyafika uyaxolisa. Ayangiboni ayangiboni ngoba mina manje ngisemathandweni nomuntu wami ngaze ngixabanisele umuntu wami. Kanti xabana nabo mjolo basufuna ngawuthanda. Indaba ukuthi ngiyazi. Nesinye umuntu wefamily la. Hawu. Hayi wanda ngenzeni. Yedlala. Wanda singenzeni ngoba mina ngizilungele. Athi simbona ngizilungele. Nanginankinga mlande bafo uyafuna ukumbona. Ngicela umfake ilokhu nje. Ngicela ukuthi sikuvalelana before afike. Ungazi Yeah, sifuna nje kube surprise lento mfowethu. Ngicela ukumlanda ke lapha emontweni. mlande. Nice. Awumimo. Hey, Betsa uxolela. ayangiboni. Awuboni. Kanjani ukuthi ungabazi uthi awuboni awazi ukuthi ubani. Right, abantu engibakhathe off sengibakhathe off angifuni babuye empilweni yami. Hayi, ngiyabonga. Hayi yazohlekisa ukuthi awuboni. Yabo star. Sometimes abantu badeserve ama second chance yabo. Because angithi sifunda ama mistake nani into kanjalo. So abanye babanika ama second chance. Ngeke wazi. Hayi, so bona phambili asisibone ukuthi ubani lo muntu. Awumakunene isithando sami. Amakunene sithando sakho. Hayibo. Ngiyawa sithando sami. Madoda. Madoda. Come on, you right? Khampani sewushaya khambani no. All right. Akugcina nini yo ngineminyaka engakhe ngakuboni inja yami. Umsazana. Sefakho. Ayahlala shemaya. Asikhiso sikwenzakalani ungibizela? Yimi ukubizelela abantu. Uthi kwenzakalani? Ngizokuthi ngifuna wena. Ufuna mina? Angithi ngiyakutext angiphendule. Mina ngisakuthanda uthi angawazi ukuthi move on ngempilo yami. Move on. Kanti wena uhleli isikhathi esingaka umele mina. Ngimele wena. Kanjani? Awunawo omunye umuntu obheka eceleni. Hayi. Ikhona lento ayishoyo lento umuntu kodwa. Isikhathi esingaka. So wena Ukubonisana lokho ukuthi ngilinde isikhathi esigaka ngingajuli ngibuku ngilandelela wena. Hayi angazi ke phela mina ende ngoba mina ngive on ngempilo yami asikise nda. Inja yami. mana mfethu ngicela ukubuza lento ekhalisa ukuthi nje yami ikunika muphi umqondo ukuthi usewumngani wakho shuthi akasangithandi ngempela Ungani kanjani umuntu engimthanda kanje Hotman? ngisho ngoba ukhaliswa ukuthi mayethi nje yami Davu uqoki kanjani no? Uyambona no? ngiyabona Intombazane Hotman. Kuyacaca ukuthi angisakufuni, angisajoni nabafana. Yeah? Angisajoni nabafana. Uthini kimi wena? Ngithini? Awungizwa wena? So my sister awusajoli. awusajona Inhlobo bhuti wami inhlobo. Kade kwamgcina mfowethu. Angali kade ngamgcina kodwa bengazi ukuthi ngizothola ushintsho olunje. Hawu, Kuningi ongashintsha enyakeni. seyibhansuka. Uyipha. Yo. Bhuti. Ule usukisa indlela ende kanje. mana ngicela ukubuza mfethu wena njengamanje ujola nani Intombazana. namantombazane so wena usowumjida kahle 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 Hotman dam. so before ubujola namajika Nama ubujola nale out so yini le yenza ukuthi ushintshe ujola nama Ayi lomjida bekangiphithanga kahle. Ayi uyazi naye intini. so lo mjida ufuna ungitshela ukuthi wena Uye ireason kahle ukuthi wena kahle. uthanda mina Shuthi lo mfana lo angifuni kabi empilweni yami. Nika ngiyenze kona. Uyena wenza ukuthi uthandane namanye amantombazane. Or mhlawumbe naye waba nomthelelo. No. Like I think vele benginayo imizwa for abafana amantombazana. bongekho sure Okay, bengekho sure nami bengakazikhiphi nami. Kusondele la. So ngithola isikhathi after break up Yeah, i-break up. i-break up yami naye nga decide ukuthi okay
ngifula ngapha manje sengijula namantombazane. Ngiyabonga ngaye. So leyo decide wayithatha ingoba wawuphatheke kamli leso sikhathi noma mhlawumbe usungapha vele stress ngeke ngelinye ilanga futhi uphinde ubonakala Hayi ngiyabonga ngabafana. Hayi bafana hayi bafethu bafana izinja. Maye mina uthi ngenzeni ngamafilizi. Hayi angazi. Bafake so mawuthi bafana izinja nawo umbala lapho naye ngiyambala. Futhi ngisho yena. Sengiyinja no. Wathatha ama feelings wakho wafaka e-dustbin or flash. Hey my brother wamhetha ke lo sisi. yini le ayenza Uyachita lo mlisa lo. Wayit- Ulala intombi eyiningi. Yanginyanyisa. so wena njengoba usumfana ukwenzeni lokho Hayi mina nentombi yami eyi-1. Right. And are you happy? Ngihappy ngijabule kabi ngimangele njengoba sekafika la after isikhathi esingaka. Angigcina nini lo mlisa mina. Njengoba sengimbona namhlanje. Intokozo. Yo, Siyahla- wazi negama lami. Hawu bezohlala kanjani le kwazi Igama lami. manje mfethu ngitshela mina Ntokozo yini ongamtshela yona ubaba Hayi into engamtshela yona ukuthi akaqhubeke ngempilo yakhe uzothola umuntu ozokuphatha Ipilo ngaphandle kwakho. uzomthola umuntu ozokuphatha sharp okufanele. Dog kube happy. Sikubiza ngodog. Kazi ngathi nami exambi sengizosiwa hayibo. Hayi misona le. baf uthini Hayi ungayikholwa wena futhi okudala. yakuyenzeka kimi Iyakenzeka. kudala uma 2014 Yabo ukuthi unawo umuvele on ngempilo yakho right yabo. Manje mina mangingayiboni impilo ngaphandle Ayikho kwakho. lento le. nami ngizwa sekuthiwa shosho Ayikho. Sifike bingelelo mhlawumbe ngaba bangani. Angeke. Ayangibona ngifuna Angeke. etafuleni hayi ukuthi isitha sama. Akusisitha sama yimzoni. Yabo makaphila impilo yakhe. Umuve on. Thola umuntu ozokuphatha sharp. Angisekho la. Enhle kuqale nini ukuyona namantombazane? Ayifuni wena leyo. Ayifuni wena. Kuseyakho indaba. Onabafu, mfowethu. Yabona mayisi kanje sokusihlule nodokotela. Ngiyangibamba. Ufikile esibhedlela sakaDuyaza. Sazama naso dokotela. But ayikho into esizamayo la. Ngiyangibamba. My sister use move on and uthandana namayamathekeni, yabo. And ku right. Wena mfowethu. Ngiyangibamba. Phela ngeke sikwazi ukumphoqa my sister ukuthi aphinde ethanda amajita uthi akawasathanda amajita sithanda ini amatheki and the only thing wena kumele uyenze manje i1 accepta lokho kubeke phambili nempilo yakho ngiyangibamba because vele at this point wena ubufuna kwenzakaleni ashintsha ayeke amantombazane Ukuhlanya lento ayenzayo. Untombazane ethanda amantombazane into enjani? but Tekhona mos. nanokuthi nje Hayi nanokuthi ukuthi awazi. noma kuthiwa na my sister noma kuthiwa into ekhona kodwa kugcine ngithi impilo kabani yakhe ngithi Sure. so uma kuyimpilo yakhe kusho ukuthi inqumo akayithathayo ezakhe angithi akusizona ezakho akusizoza umunye umuntu la emhlabeni uyiphilela yena akaphileli wena so wena ngikho ngithi mina kuwe yes kubhlungu understand ngiyangibamba vele ipain is part of life but at this point in time there is nothing you can do about this situation the only thing okumele uyenze wena uthi move forward uzama ukuheala uthi mawusuhilile ebese uzama ungena kwenye mhlawumbe i-relationship ngiyangibamba ebese ungacheathiki ube loyal enganeni yabantu angizwe intini injalo so ngicabanga ukuthi lapha singadedela nto Ngiyabonga. siyabonga Ntokozo ngisho kuba Hayi ngiyabonga yaba. yeah ngicabanga ukuthi yikho kade umtshela khona nawe nje la manje bafowethu hayi bafowethu uyabona nawe Ngizokwazi mango. kunje so ngakubonanga eJozi yokubona ezulwini ami ngiyaqala lokho kodwa ake ngiqali ngiyaqala episode kanje Ikhona into enje kodwa. nayi ngapha sithi ayikho we bafo kodwa nayi siyayibona ngapha sithi ayikho kodwa nayi hayi ngiyaku-understand mina cha utumele ne hayi ngeke ngadumala uvusi ngeke ngadu hayi utumele baba Angikhala ukuyizwa into enje. And ngiyibona iyenzakala kimi. straight ungawocabanga ukuthi into oyibona zenzeka le kude ezenzeki azenzeki la ziyenzeka
umzwile athi dog. Njayami. Yeah. Sure. Bro. Hayi. Lo muntu ombiza ngobheki. Uthe nje ukuhamba kwathi umtshita. Ayi ngasho cha. Sigaya ngomunye umhlathi ke manje. Mfethu, sorry look. That's the only thing engayisho kuwena mina ngingayese phephisa mfethu. Phephisa bhuti. No nginankinga mfethu sizohamba sibuyele emuva sikudrophe Singayicula le ngoma ethi akekho ofana naye. Hey, no, it's fine. Cela ume lapho mfethu nje, cela ume lapho siqede lana bese sokuattenda manje singene emontweni. Cela nje ume lapho. No, it's fine bafo. Useshada akayo so seyisela akayidli. Seyidlile. Udle icala. Udle icala. Ubafo. Owayekushiye kunje ufuthi sekuyenye. Kase kuguqukile yonke lento. Ayihleki into kanjena but ke base kuhleka ngisho kufika. Yeah, eish. Yabo. No, it's fine. Mfundisi. Singaze singena amadimona kulomhlaba. Hayi. Ngoba kade ziyabuya. Take us to church.